Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Yeah. Sekhona kuhlala nje sengenza ukuthi ithi ukuphumula nje kancane ngifuna ukubeka amabhodo. Awuliyeke phela ikhasi kanti yini? Hawu umakatha kanti ungenelweni umdala buka selizela njani leli khasi kanti yini olethela leli khasi? Yini kunani? Masibisa uhlukana namakhasi ami. Kanti wena ungenelweni kunini waphumisa namakhasi orange? Yonke indlela yami ngikhuluma nawe lokhu ugqume ngathi imbuzi ngathi imbuzi equnjelwe. Angikuthanda ukukhuluma sisi mina. Kusukela nini ungakuthanda ukukhuluma wena? Lokho athi inhlonje. Wii. Watshela umuntu ongakwazi. Matha yonke indlela ngihambe ngikhuluma nawe awungiphenduli. Udle i-orange walidla ke-orange ngathi udlile i-orange waqeda nge-orange. Ubhizi namakhasi ke manje. Ungenelwe yini? Uthi angikuphendule ngamaphi amandla Masibisi? Ufuna ngikhulume nawe Udinga amandla manje ukukhuluma nami sodinga amandla. Ngilambile phela. Ngilambile angidlile mina. Kumnyama ngisha amehlo manje kubaba amathe manje kufanele ngenze njani? Ngize ngasizwa nale orange. Ngize ngasizwa ukuthi bengine orange la esikhwameni ngalidonsa. Kwakuba nje ngisakwazi ukuphefumula kwabe ngithola amandla okufika la endlini. Sesifike endlini phela manje liyeke ikhasi manje konke kwenzekeni? Ngisalambile namanje angakayeki ukulamba. Angakayeki ukulamba yabo Masibisi. Cha khona namhlanje sisi yabo nje uhlezi uzenza izinto. Uhlezi ungigila sisi ngithule ke mina wavele ngumuntu ongathanda ukukhuluma ngiyayikholelwa nje ngiyadlulisa izinto ongenza zona. Kodwa namhlanje sisi longenze yona. Hayi ushayela isipiki sokugcina. Ushayele Gila. Yabo nje, Ukhuluma ngani ukhuluma ngepikili? Ukhuluma ngani? Ngiqale ngadinwa. Kodwa yabo manje ukudinwa kwami sekusukile kube nokudinwa. Sekukuphoxeka. Ngiphoxekile mase ngiphoxeke ekujuleni kwenhliziyo. Uzokutshela ukuthi uphoxeni uzongitshela. Usho ukuthi awazi wena awazi. Ngaba ngiyabuza uba ngiyazi. Awubonanga ukuthi wenzeni emngcwabeni sisi? Hey Matha. Sisi. Angiyona phela ingane mina ave ngizole ngisho upeshana ngibuzana nawe imibuzo. Ngenzeni emngcwabeni? Namhlanje sisi ngithatha isinqumo esijulile sokuthi bengigcina ngci ukuya nawe emngcwabeni. Ngeke nje ngiphinde ngihambe. We Julius awuzungitshela ukuthi ngenzeni emngcwabeni. Awubonanga ukuthi wenzeni? Sesihamba. Ngiyakudonsa mina Masibisi ngithi ngicabangela wena ngithi hayi mase sekuqedwa ukungcwatshwa lapha emangcwabeni sebosho sebesho kabomndeni hayi azidlule ngasekhaya ke kuyodliwa ke. Eh. Ngiyakudonsa ke Masibisi ngikube ngikudonsela mina ukuthi ngiyawazi upotsho mina. Nginendlela enqamulelayo ezofika esofika kalula ngayo ekhaya ukuthi sibe phambili kulayini wokudla phela. Hayi wasuka ntombi kaSibisi wangidonsa ngisabathe ngisakusenqena nokumemeza phela manje. Wangithi asambe sekhaya asambe sekhaya. Ngiyasho phethi nasi indlela nasi indlela no awusezwa lutho. Ulayini Asambe wokudla. sekhaya asambe sekhaya. Bekufanele Ungidonsa siyodla. ngoba ufuna ukuthi ngidonsele ukuthi sesiyojoyina ulayini wokudla wasemngcwabeni. Kanti bengafanele sihle. Akudliwa nemngcwabeni nani? Manje usungaze unqabe kanjani ngokuthi awudlanga emngcwabeni? Siyekeleni. Ungivimbelani? Ungivimbelani siyodla. Hayi ungicekile sisi. Ungicekile nje. Hawu. Hawu uyagula wena. Unqame kangaka nje uhamba ungakhulumi nami ulungu ulokhu uma ngikhuluma nawe uncamela ukudla kwasemngcwabeni. Uncamela ukudla kwasemngcwabeni. Kunani ukudla semngcwabeni? Uyazi Ukuthi usungaze unqame uma ungakudlanga. Wena Umdala Sibonga. kangaka ngathi ingane encane. Wena kumdala kangaka awukwazi kumnandi ukudla semngcwabeni. Ah, Akuyekwa nje sisi ukudla semngcwabeni makaza. kuyadliwa nje ukudla semngcwabeni. Yini ngempela inkinga yakho ubangani wena nokudla Kanti wena yini semngcwabeni? inkinga yakho nokuhamba udla ukufunda uze uzwazi unqaba uncamela ukudla kwasemngcwabeni. Ngoba kumnandi. Ngidlela lokho ukuthi kumnandi. Wengakatha. Uyazi ukuthi wena umdala futhi wena uyakholwa. Uyazi ukuthi akufanele uhambe udla konke ukudla lokho ongakwazi ukuthi kuphekwe kuphekwe ndlelani. Ngobani? Uyazi mina ngayekelani ukudla ukudla semngcwabeni. Yabona mhla ngezwe ukuthi abantu banemikhuba la emizini yabo. Kunabantu abathi mangabe beqeda ukugeza isidumbu, lamanzi la baqeda ngokugeza isidumbu, bayawasebenzisa ezintweni ezithize ekhaya. Wazi ngani ukuthi izini lezo zinto? Ukwazelaphi ke lokho? Kungani ukudla kwasemngcwabeni kumnandi kangaka kuhlula ukudla esekupheka emakhaya nase nokwasemicimbini? Kodwa kwasemngcwabeni kwehlukile. Bapheka kamnandi phela emngcwabeni. Khona undonakele Hayi, wena sis, ayikho nje. Undonakele. Ungathathi zonke ingane kwani uhamba uzizwa sisi. Ngineminyaka mina ngidle emngcwabeni, angikaze ngigule. Ingakho angikaze uzuncama ngibe- nje. Mangabe Yebo, ungadlanga. Yebo sisi. Kusuthi uyamaka iregister ukuthi ngidlile emngcwabeni wakabani. Ngaphinde ngadla emngcwabeni wakabani. Manje nje ungcamile ngoba uhlanga lapha kulowa mngcwabo. Kusho ukuthi abantu abebefele bekufanele benze njani bengapheki. Hayi phela Kudliwa bengaphekela ubani wena lokho? wedwa ungiyeke. Hayi, Awusungaze sis, uncame Kodwa kangaka. bebengibalile bebazi ukuthi ngiyeza. Ah. Bebazi ukuthi ngiyeza ngibaliwe nami lokho akudla. Bebakwazi ngani ukuthi uyazi? Eyi wazi wangicika masisi yabo indlela engilambe ngayo sisi. Angimemeze noma ngikhulule noma senzele noma ukulula nje noma ukuphuza. Ushukela uyehla manje. Mmemeze Uyehla phela ushukela. ukhululiwe. Wekhulu. Nonke umuntu bo. Awuze ngapha sisi. Hawu. Ngeke ngiphinde. Hayibo. Ngeke nje sisi ngiphinde ngihambe nawe. Ngeke nje. Unamanga uzophinde uhambe noma webona ngibona ungxamela ukuthi mina ngisemngcwabeni ngidonsele emngcwabeni ngathi asingadli yena ubefuna ukuthi sidle emngcwabeni kunani masingadlanga emngcwabeni Sikuphi isizathu ma kodwa sokuthi unqabe Hayi bo. I-take away yami Ngiyabonga. yasemngcwabeni. Ngiyabonga. Ngaze Webhulu. wangiphoxa mani umusa. Uzoguga wena udlale isakwazi soma wakho sikwenza imisangano. Angibhekanga. Ulenza i-take away. Umntana omuhle kangaka ungalenza i-take away yasemngcwabeni yasemzini abantu uzoze uthi awuphekanga ulini. Akona ngisho umndeni wenu loyana. Cha phela ukudla ngithi siyonga. Baba Namhlanje bo. nje besizolala sidla Awuphakele uma wakho noma yini ekhona le ndlini. Awumphakele. Ngoba nje usho ukungiqeda nje usho ukungiqeda ukuthi nje akadlanga emngcwabeni. Nawe uhleli la ulinde i-take away. Bengizobaphathela phela. Yabona nje uMantanzi ngikho ngithi ngeke ngiphinde ngihambe. Uma ngihambe noMantanzi uMantanzi akangikhulumisi. Uyazi mase siyodla siyadla ngempela. Futhi masifika nje emngcwabeni into yokuqala uma ufika emngcwabeni into ofanele uyenze ukuthi mase kuphunywa kuyiwa lapha emangcwabeni ubheke indlela esheshayo yokubuyela ekhaya ukuthi mase kuqediwe Mathe ubuyele usube ekudleni. nalamaqhinga ukuthi kwenziwa njani. Kanti yini bakithi lento umdlalo nenine noma Ntanzi? Kumnandi phela ukudla semngcwabeni kumnandi. Ayikho nje umuntu ongazi kumnandi ukudla. Kanti wesifisa uphila kuphi umhlaba ungakazi? Cha ngixoxa ukuthi nize usuwazi nopotsho ukuthi uphuma ngopotsho mangabe Yebo. uyofuna ukubamba ulayini. Phela fanele ufike uhlale phambili. Kulayini ukuze ungalokhu ulinda kakhulu. Udle nje sisikadli. Ngeke ngiphinde sisi ngihambe nawe. Ngeke ngiqinile khohlwa. Ngiyosihamba zonke ezinye izinto. Awunamanga usazohamba nami. Ngeke, bu- Iyeke lento esho ngoba yikho. Ngisho bethiwa ngihlangana Nihamba nawe. kangaka emngcwabeni noma Ntanzi kanti ngoba nabo nihambela ukudla. Ngiyomane ngibaleke sisi mangikubona emngcwabeni ngiyokubalekela nje. Ingakho makathi Ashe nje amangibuza nangehlahla. ukuthi ene mangibuza ukuthi ubani okade ephethe umngcwabo. Incwadi beyithini uvela ungazi lutho engathi kade ungekho emngcwabeni kade ukhona. Ingqondo yakho isuke isemabhodweni. Ingqondo yakho isukile emabhodweni emaphungeni. Lethi iplate sisi lethi iplate. Konakele Yabona manje. nani? Uyabona nje masibisi ngisho bethiwa ngiyakubona emngcwabeni ngihlangana nawe ngiyokubalekela ngiyocasha ngisho nangezihlahla emangcwabeni. Kubaleke hayi kanti phela ngeke ngikubambe ngenkani. Ngiyokudakhela nje, Namhlanje sisi. bengakubambanga ngenkani bungahamba nje usho ukuthi hayi mina ngisayodla. Kanjani bese fanele ngimemeze ngithi sengifuna ukuyodla. Cha bongavuzwa mebe Ngifuna uzosho kahle ngibuyisana ukuthi nabantu. masibisi mina ngicela ukuyodla. Mhm. Awusadli uzudla uqalazele ngathi umuntu ophuma esibhedlela. Cishe ngafela ezihlahleni lelahlathi lalaphana bangcwaba kude bonabo. Awusangicabangeli nale ndlela Hayi hayi ebesihamba. hayi idla unkeke. Awusangicabangeli sisihamba indlela ende. Hawu, hayi cha wawukhona mfazi, wawukhona. Yazi abantu Angifunda kamnandi nje umngane wekhulu. Ngoba Abantu kamnandi ashaya ithambo. Ukhuluma kahle nje ngogoma. Hayi idla wena uye kunuka ukukhuluma nokudla hayi. Mfana ngidla ngoba kho kanjani? Umbheke. Usungathi kudla kanti ngathi uphuma kozala. Mhm. Sis, Hey. ungayiphindi le yabo ngisho kuthiwa uhambe nami. Ngisho kuthiwa uhamba nomunye umuntu niyoxabana kabi Hayi ngempela. khona umuntu oxabana naye. Akwenziwa Phela abafana nje. abantu nawe bonke. Abekho abantu abasangana wena wedwa usangana. Ah, sisi, ngeke. Nomantanzi wakho lona mina idla nakudla wasemngcwabeni. Mm, mm. Sengazi ngisho opotsho ukuthi ngenwa kanjani. Ngeke ngeke ngasithi yabona nje. Nizodlula mendlulele emzini yabantu nami izinto eziphambene. Ungone kakhulu kulokhu sisi. Fanele nje kube khona inhlambuluko ezoba khona phakathi kwami nawe. Ngeke. Le uyenze Angizwanga. namhlanje. Kukhulu sisi. fanele Uyayazi sibone. inhlambuluko wena. Ngoba siyakholwa nje Uya- fanele sizame sibone senze njani. Kube khona into esizoyenza le nje sidlulele. Ngiyephasa ngiyozibhekela. Athi sisi ngoba ngiyakubona ukuthi uyadlala. Manje yakhe kapheli. Sisempini lana sisi. Yabona nje into ongenze yona namhlanje hayi bandla. Ungibeka lapha. Yabona nje. Hayi. Mina nje ngeke ngiphinde ngihambe nawe sisi. Ngoba ngifundile ukuthi umngane wangempela into engekho. Sesiqase ukudla kwasemngcwabeni. Ngibone namhlanje. Umngane bethu nje. Sesingaze sixabene ukudla kwamdleko nje sixabene kangaka nje sixabene ukudla kwamdleko ukuthi awudlanga. Buya phela ke ntombi umngane bethu ngikuxoxele ngeke nje ngikwazi ukuba nomngane ongafundile emngcwabeni mina. Ngeke. Ngambeke ngoba sisebona abangani makhelwane. Hambela sisi ngeke. Ngisawuphe ukudla kwami. Ezisihlezi lapha emangcwabeni ngizwa ngisho iphunga lakhona ukhari bakhona ngezwe. Uphe ukudla kwami ngizwe nami amaphunga Hayi, okudla kwami umfazi. nokhari bami nezipayisi zami. Wangiyabula umfazi wathi nje yabo ngasaba. Ngiqala nga wena uqala wangiyabula kuqala. Phela Mina mina- phela ngithi uthi asigoduke. Sis, buphelile umngane. Sibanga ukudla kwakamdleko. Hayi mngani wami kulungile-ke ake ngihambeke. Sahamba ke Hambela ngisampela. sis, hambela. Hamba nje. Hawu. Hayibo. Uma nje uzongincamela kuze kube yinini-ke koze kufike omunye umngcwabo ngithi asidleke kuloyo. Awukho omunye umngcwabo engisazophinde ngiye kona Osazohamba nami. Iyona nto futhi ebuhlungu le ukuthi umngcwabo awukho nje khona. Ubani oseyoza athi ufile? Ubani ofile? Abantu abasafi njalo masibisi. Mawukhona umngcwabo sifanele sigxile. Senizothi siyadla. Khona umuntu owami uzothi usushonile. Ungilimazile sisi. Ngoba kwaku hayibo. Uzoyathenga masibisi. Usho ukuthi kusekade ukuthi kuphinde kufiwe. Nca phela ngizophinde ngidlephi. So ngisho ukuthi usuyazi wena kusekade ukuthi kuphinde bekho umuntu ofawula endaweni. Abantu phela abasho njalo. Kule ndawo nje yethu nje futhi akusho ngcono ngisho lapha uma ngisuke ngilapha kwaCele. Omalume athi angitheni ingcono khona ngeke ngibone ukuthi kuyangcwatshangcwa i-weekend. Lana nje akuthukeleka nje kuncwantshwa. Angazi umuntu uzokuthatha ukudla semngcwabeni. Hayi mngane wami ngiyaxolisa ke ngeke ngiphinde ezwana. Ungaphinde sisi le nto nani wrong nje. Hawu. Saze salibanga kodwa ubani. Uma sisi- Ngisayopheka. Sekumele ngimgweme impela uMasibisi uma ngiye emngcwabeni. Aka ngimnyenya kabi nje umuntu ongafuni sidle emngcwabeni. Awusale. Hayi. Fana noma mgcela umthole sebiphile. Akafuna angisoze nje mina ngazwana nomuntu ongafuni sidle emngcwabeni. Angimfuni kabi nje. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sekufanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.